Kuneyindaba engiyizwayo la engathi bathi ANC ihlela ukuthi imkhiphe upresident wayo uRamaphosa after iG20. Asazi senizwile lezo indaba. Ngizwe ngazuthi bathi mabemkhipha banenhloso ukuthi bese banika ubaba uThabo Mbeki intambo ayibambe lenqola yeANC kuze kuyofikwa lapho okhethweni ngo-2029 mangizwa. Ngizwe ngathi indaba ezikanjalo angazi. Ngiyazizwa nje kodwa engathi inhloso enkulu yaloko ukuthi balande ubaba uThabo Mbeki bathi engazuthi indaba isekutheni bafuna azonqunda noma azonqunda umsholozi neMK iphatha amandla ukuthi ingaphakami iMK yedlule iANC uma uCyril esephumile. In short mangizwe iANC engazuthi ithe mayibheka kwicamp yayo yangalibona isosha elinamandla ngalendlela ukuthi lingakhona ukumelana netsunami kaMsholozi yeMK Party. Asazi yozala Nkomoni kodwa ngizwile lezo ndaba. Angazi mina ukuthi baxakwa yini labantu ngalapha ku-ANC. Bakhona mana abaholi lapha. Bakhona abaholi naba oPanyaza Lesufi, omama uNkosazana Dlamini Zuma. Yini lena eyenza abantu baxakeke kangaka? Sho bafu. Yini lena eyenza abantu baxakeke kangaka? Baze babuyele emuva kobaba uThabo Mbeki ekubeni kunabantu abangaba baholi kwi-ANC. Umama uNkosazana nje yedwa angaba president we-ANC successfully futhi. NoPanyaza Lesufi angibabona abanye njengamanje abangalihola lela qembu ngaphandle kwalethu engibalele. Le kaThabo Mbeki ake sithule sibheke engathi bafuna ukusibuyisela emuva siyobuka lo yamlando esisuka ku uma bebuyisa ubaba uMbeki. Asazi iqiniso le ndaba ma-ANC ake niphendule la ukuthi iqiniso lento ukuthi nifuna ukubuyisa ubaba uThabo Mbeki nithuswa umsholozi neMK Party. Ake niphawule la. Siyabonga kakhulu bafethu. Qhubekani subscribe and share ngiyabonga.